Wena uyadelela namfana wena la ngizokuthola khona mina ngizovela ngusule ngempama ngihlukane na yonke lento enilonithi umdlalo ngoba ngimdala nje ukuthi uzolokhu udlalela kimi. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho nqaphambili kwintokozo kakhulu kuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Unavigator mfana kaGcwensa usayifake zonke lapha na kuBobo umfana oyipiki. Lokhu kulandela ngenkathi kade efaka ipost lapha na ku Facebook lapha na esho ethi Ubobo umfana wepiki kanye nomkholwane kusemele ke manje bezogidela yena uthi ke uzobaholela u800 njalo ngeperformance uthi ke kukhona nane bonus njengoba efuna ukuthi bezogidela yena kanti ke Ubobo umfana wepiki uthe mayebuka le post lena yangamphatha kahle wayesephendula kanje. Lalela ke ntwana, lalela ke mfana omncane sikukhulisa ngimdala kabi mina, yes ngimdala kabi ukuthi uzothi mawusuthele danono idlayo njoba nina abafana abancane niyahlupha nina njani sutha amadanono nihambe nicinga abantu enizobathuka lapha uyabona ukuze nithola udumo. Ngimdala kabi kunawe, hlukana nje negama lami ukuthi ngizokugidela. Ungathi ngizokugidele wena uyini emhlabeni uyabona. Wena uyadelela namfana wena la ngizokuthola khona mina ngizovela ngusule ngempama ngihlukane na yonke lento enilonithi umdlalo ngoba ngimdala nje ukuthi uzolokhu udlalela kimi uyabo. Woza ngifundisa ingoma uyeke ukucula ulothuka abantu ngapha nangapha. Woza sikufundisa ingoma ukuthi kwenziwa njani ukuze uduma, hayi uhambe udelela nje wonke umuntu uyabo. Ngiyathemba ukuthi uzubhemile wakhola mbukelo othandekayo ukuthi sisukile ngempela ingxabano phakathi kwalezi insizwa uNavigator mfana kaGcwensa kanye noBobo umfana webhiki. Ngizofisa ukuzuvo lwakho lapha na comment section uthena ngabe uthini mayelana nalolu daba. Ngithi mina nani asihlanganeni ngokuzayo.